inhlanhla angikuzwa mama Gwala angikuzwa mama Gwala wayehlatshwa njengemvana haleluya azange yeki inhlanhla yeki oh ngena ke ku Facebook usibone ukuthi senzani ngalesi sikhathi ubone isihambeli sami umama uNtokozo uMangcobo wakagwala uma ukuthi uyamazi uyayazi nemisebenzi yakhe usungangena na ku Facebook uyibonele yena ku Facebook wami Zanele Mbokazi kanti futhi ungangena ungifakele umbuzo ofisa ngikubuzele wona kuyena namhlanje kumbe nje ukuphawula kwakho ofisa nje into ofuna ukisho kuyena Skhathi imzuzu u13 emva kwehora leshumi ekuseni singena ke esigabeni sethu la sesithi khona namhlanje sithi uhambo noNkulunkulu sikhuluma ngohambo lomuntu noNkulunkulu sale sisho sithi uyazi into enhle ukuthi yilona lo muntu unohambo lwakhe olwamo uhambo alifani nolwakho uhambo alifani nelomunye umuntu Siyabingelela ke mama uNtokozo wakagwala asikwamukele okhosini FM. Ngiyabingelela kakhulu mamzanele ngiyabonga kakhulu ukuthi ube nami namhlanje ohlelweni ngiyabingelela bonke abalaleli bohlelo ishilo namhlanje egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Umama uNtokozo Gwala uMangcobo uCEO wenkampani ebizwa ngeLindo Sam HR Solutions aphinde abe umbelethisi ngendlela yakhe prophetess le osebenza kakhulu kwiministry yabantu besifazane obuye enze ama retreat abantu besifazane ikakhulukazi agxile emkhulekweni ama prayer retreats siyamazi kakhulu eqoqa abantu besifazane ekhuluma nabo ebasiza ukuthi bathole iplatform yokukhuleka neyokuxhumana noNkulunkulu kodwa njengoba sengishilo ukuthi professionally uka HR khuluma ngezinto zaka HR nezinto zaka labor relations namhlanje kodwa sifuna nje ukuthi simenze abenqunu simbuze ukuthi ungubani umama uNtokozo Gwala njengoba sibona inkampani yakhe yenza kahle kangaka ebebuye abe umntwana kaNkulunkulu abuye abe usomabhizinisi uzenza kanjani zonke lezo zinto mamgwala asiqale nje sithi uzala lapha ya ePortchepston kuphi nePortchepston ngizalwa ePortchepston endaweni yasemvutshini amakhaya akhona nje ngakhulela khona ngaqeda khona isikole no matric wami ngaqeda khona endaweni yasemvutshini uzalwa kaba uzalwa ngizalwa kwaNgcobo ngizalwa ubaba umfano wakwaNgcobo no Pascaline uMotseng wakasabasaba umawe yomsuthu esuke eMatatiyeli wazogana ke eKZN ezogana kwaNgcobo kwenzeka kanjani ukuthi umncane ngicabanga ukuthi wawusafunda umatric usuthola ubambo lwakho usemncane kangaka imikhuba nihlangana kanjani nomyeni Umyeni lo ulate husband ngangisafunda umatric ngisafunda umatric eNdonde yena wayinamatekisi nje ewusomatekisi kwaziwayo endaweni wangicela ke bakithi ukubambisana okuhle empilweni nami ngavuma ngamamukela ngaleso sikhathi ngangifunda umatric ngingenayo neoption yokuthi kaze ngizoya yini etertiary ngoba ubaba wayeseshonile sesisale nomama kuphela umlisa ke kwathi kusekuleyo process yokuthi nami ngiyavuma ukuphilisana naye aphuma ama results ka matric awathi njengonyaka ozayo esikoleni wamfundisa ke I degree for 3 years mangiqeda 3 years sabe sesashada ukufundisa anikashadi ngifundisa sikakashadi ngahlangana naye nje uma ngihlangana naye ngangikade ngisindisiwe hayi ke ngabona kwahlangana nalobhuti ngasothandweni nobhuti kodwa ezimisele ngomshado kwaukuthi ke imfundiso nohlelo lasebandleni lethu lalithi nje awujoli inhlobo nje sibongashesha ukade ukhonza kuphi HC Holiness Union Church uhlelo nje lalithi nje ke umuntu uyasindiswa akaphili nje enye impilo ngahlehla kancane ke ku7 ebandleni until size sishade manje ngifuna la ngoba ngiyayithanda le ngishayela izandla
uhlangana nalensizwa ufunda umatric iyakuthatha ikisa euniversity ngaphambi ukuthi imshado iyakuthemba ithi ngiya investor la umfazi wami lo uyobuya bunkosikazi wami ayinamahloni ayisambi nokuthi uzofika evarsity bese ubona abanye mhlambe bese uyayishiya kunjalo mama Zanele kwakuyinto engajwayelekile ingakho angithi ngangiconvince nami ukuthi akekho umuntu olunge njengalo emhlabeni nongenzela umuntu asanda kuhlangana naye into enhle kanje ngoba wazikhombisa ngaleso sikhathi ukuthi yena ufuna ukungenza unkosikazi. Wakukhombisa ukuthi ufuna ukwenza unkosikazi wakhula njengoba ukhula la ekhaya uma nobaba basakhona bobabili usho ubaba udlula nini emhlabeni? Ubaba wami ongizalayo wadlula ngisenze grade 9 okusawu standard 7 ngaleso sikhathi. Maye edlula ke ubaba ngaqhubeka nokufunda uNkulunkulu wathembeka ngoba ngakwazi ukuyifundisa ngize ngifike ku-matric ngangisebenze eWimpi nje ngisebenza khona njalo ngama-holiday bagcina bengithatha ngisebenza ngama-weekend ngakwazi ukufunda ngize ngiqeda u-matric. Uyifundisa nje ubudlelwane bakho noma ngalesi sikhathi bunjani? Ubudlelwane noma babungekho buhle kakhulu. Angazi noma bakhona yini abantu abake ba-experience lento yokuthi abazali mabenizala kuya kube khona ababathanda kakhulu nabangabathandi kakhulu. Mina ngangiyi-favorite kakhulu kababa. So ekushoneni kwababa ke kwaba nalokho kwazwakala ukuthi lo muntu ebengibalekela kuyena nobe ngithanda kakhulu usehambile emhlabeni. But uNkulunkulu wangisiza nje ukuthi nalokho ngingakuthathi ngikwenze excuse yongaqhubeki ngifunde ngingakuthathi futhi njenge excuse yokuthi ngoba ke anginayo umuntu ozimisele ngokuinvesta emfundweni yami ngihlale phansi. And fortunately ubaba uzoshona ngifunda standard 7 kanti umsebenzi waseWimpi ngithwele ngifunda standard 6 ngoDisemba. So emva kwalokho kwayiyona impilo ke engikwazi ukuphila ngayo ukuthi ngama-holiday ngiyahamba ngiyosebenza ngizoqoqa imali yokuregister standard 7 wami ngithenga i-uniform ngithenga izincwadi until ngize ngiqede. Lapho ngikhonza inkosi ngiyavutha and ngiyakhumbula ukuthi ukusindiswa kwami kahle ngangi-impress uma ngoba ngangithi izomenza leyo nto angithande kakhulu ngoba ngisindisiwe ngiyakhonza kodwa nje kwawukuthi nje i-relationship unodadewethu amthanda kakhulu nami yayikulimaza lento yayingilimaza ngoba yayi-obvious kakhulu kwakubonakala ngisho abantu babazi nasendaweni ukuthi ohlele esebenza kakhulu lo ohleze ebusy ilo but ke ngiyabonga ukuthi mina ayizange ngishintshe umuntu engiwuye ayizange ngenze ngimzonde ayizange ngenze ngimbuke ngenye indlela. Kwake kwenzeka mhlawumbe uzingabazi ukuthi kodwa uthi uma kahle lo uyafika lo mcimbi lo mcabango ukuthi baba awuthi ubuyanga nami eGoli kodwa wangiletha kumama ngempela uma wami lo ngizalayo ngoba waye strict kakhulu kimi ngishaya njalo ayikho into eyayinhle njengangiyenza emehlweni but ngike ngibone manje ukuthi uNkulunkulu wayishape impilo yami in a certain way and specific way ngoba manje njengoba sengimdala ngidela nabantu besifazane uhlangana nabantu besifazane abarejectwe abazali uzibuza ukuthi ukube angidlulanga kulesi simo bengizokwazi kanjani ukumsiza lo muntu wesifazane. So ngirelate kakhulu nezimo zabo ngoba eziningi ngikhulele kuzona. Wakhula wafunda evarsity wakufundisa ubhuti wabuya evarsity wathembeka nawe usuphasile nashada. Emshadweni kwakunjani? Kwakumnandi kakhulu ngisho ngiyakhumbula ukuthi nje mangithena u21 wangenzela a big 21st birthday ngangiqala ngqa ukwenzela ibirthday empilweni yami ngase ngenza unyaka wesibili ngalokho university. So nje ngisho endaweni kwakusho ukuthi Ntokozo utholile umyeni. Khumbula ukuthi kwathi makufika elinye itend ngithi nje ngiyayeka lento ngiphindisa ifoni angithengele yona namawash bathi abantu akekho umyeni oyophinda umtholo ofana nalo. Yini sekwenze njani sekusuke iconsi la kaJesu usutshinga amawash uthi uyakhola wena manje uhlala ngento. Ngiyakholwa mina nje ngifuna nje ukuphila impilo engcwele nje ngihlale kanje angikwazi ukuqhubeka nalokho esikwenzayo. Kwabanye abantu abezayo ukuthi Ntokozo uyomthola phi umuntu nje. Nahlala naye ishintsha nini impilo nomyeni nala egcina edlula emhlabeni khona? Ngahlala naye ngahlala nomama ezala nobaba ezala ngoba sashada sahlala ekhaya ngasebenza ngathi mangiphuma nje esikoleni kwakungcono ke ngekhathi zethu awuthi uma une-degree ube inyama emsebenzini ngaphuma ngathola umsebenzi ngasebenza ngajabula ke nami ngathi ngoba ke sengiyasebenza sengizomlekelela ke umyeni ezintweni la ekhaya wathi nje imali yakho angiyifuni hamba uvusikini usumuzo wakini phinda Ntokozo balalela abantu besifazane abantu besifazane anibhalela ka Facebook inizwa lena ufundisiwe
wayiswe varsity ningakashadi nokushada Yeah. wafunda 3 years waphasa wabuya usuyasebenza manje une degree ufundiswa uyena Umyeni uthi imali yakho injani imali yami akayidingi angihambe ngiyovusa umuzi wasekhaya wena awunayo lenkinga yokufihla oplastic obayise ekhaya ubashushumbise Lutho. ngoba Umyeni uzothi hey wondle ekhaya wena lutho naye wayidlala istokfela senyama njengama taxi owner ngoDecember wayihafula kube khona yakangcobo kube khona esale ekhaya ubusisiwe sifazaneni ikhubeke impilo la emshadweni nabathola abantwana asabathola abantwana mangishada ngibengivele ngine history yama fibroids no overbleed ngangingathemba ukuthi ngiyobathola abantwana amthole oqala ngakhulelwa wesibili ke kanti kuzothi mase ngikhulelwa wesibili Umyeni kuzothi ku December 23 nje wabuya ethi itaxi ngathi yavuza ngaphansi ine leak manje ufuna ukuyothenga into azomboza ngayo wahamba futhi nomfana wethu wayeseno 4 years undodana wethu ngaleso sikhathi ahambe naye beyothenga leyo nto ngemoto encane abuye angene ngaphansi kwe-taxi manihlala emakhaya ke emakhaya ugesi awabi khona ama plugs ngaphandle nasemagaraji nakulezo indawo kodwa into eyenzeka ukuthi udonsa intambo ngaphakathi kwiplug engaphakathi endlini ufake ngaphansi wawurolela la esandleni extension kagesi wabamba iglobe ukuze alungise lento ngaphansi kanti kwakade kunethile ngaphansi kwemoto kanti kwakade kunethile kulezi zinsuku ukhanyisela nje ukuthi abone ngaphansi kwemoto andingalelo langa sasibuya kothengela uKhisimusi insuku ezimnandi ke zikaKhisimusi uthe umhla ka23 umhla ka23 December wathi ke esalungisa imoto kanjalo samuzwe sememeza ethi ubuyisana ama main switch eshana ama main switch masigijima langihleli nomamezala masigijima samthola engaphansi kwetekisi usekhihliza amagwe samdonsa ke ngaphansi kwe-taxi umama siyakhala ke sesiyamemeza simemeza abantu ukuthi abeze bazosisiza nangempela bamdonsa samdonsa ngaphansi kwetekisi sabona ukuthi use unconscious safonela ubhuti omdala safonela ne-ambulance wafika kubhuti omthatha bethi bamsa esibhedlela bathi ngisale mina kanti kusho ukuthi uzofike ashone bafike esibhedlela nje bamcertify ukuthi abuseshonile ugesi omshokhile ushokho ugesi kwenzekani kuwena mawuthola lezi indaba umncane kangaka umakoti omncane kangaka mamzanela wazindinayala abo umhlaba wami wonke wavele waphela wancipha umuntu okuthathe wakwenza umuntu impilo yashintsha totally ngenxa yakhe uma kuthi ushonile ngeke ukholwe ukuthi hayibo uNkulunkulu angangenza kanjani konke into kanje lapho ngaleso sikhathi sengisindisiwe ngiyavutha ngihamba lwesine bomama nje umama userious kabi inalento ukuthi ngiyakude noNkulunkulu ngiyakude nalomyeni kuhamba kahle konke lento le ezokwenzeka manje izoshintsha impilo yami overnight angaba in denial for isikhathi eside la ekhaya emzini basakhona abazali bala ekhaya yebo basekhona and babe supportive kakhulu ke ngaleso sikhathi ngenxa yokuthi ngangikhulelwe ngangino 4 months ngikhulelwe Umyeni ushona nje njengoba eshona ukhulelwe yebo njengoba 4 months yes okhona umntwana esinaye una 4 years na 4 months ngikhulelwe so babezama kakhulu ke emzini ukuthi ngihlale ngisedated ukuze ngingakhali kakhulu ngoba bethi kuzo affecta ingane uthi usedated bekunika amaphilisi amaphilisi kwaze kwafika isikhathi somncwabo I think isupport engayithola from umndeni ayihlobo nabangani yangiqinisa kube ngathi kunormal ngalezi zinsuku zokulungisela umncwabo kodwa mase kudlula umncwabo ususala wedwa ireality la strike khona and emakhaya into eyenzekayo ukuthi sifihla khona la igcekeni so ithuna liba ngezansi nje komuzi ebusuku indlela ngangine paranoia ngayo ngake ngibone ngathi uye lo ohamba lapha ya ethuneni lakhe kube ngathi ngiyambona lapha ezantsi wayithanda mayibuye ekosebenza ugqoka ushort neskipe esimhlophe ngimemeze ngithi nange lapha ezantsi ngiyambona yini nganginethemba lokuthi uNkulunkulu uzomvusa kakhulu umndeni njengoba eshonile njengoba kwenziwa umlungiselelo omngcwatsho kuze kube kuyangcwaba ukuphethe kanjani nikhuluma kahle yonke into isa right yes ngesikhathi kulungisela umncwabo nje kwakuhamba kahle kakhulu sikhuluma kahle nomndeni at first value nje ngangibona yonke into right umndeni ke wakubo usifundise into ukuthi yonke into niyenza ndawonye so ngisho kushoniwe khona
nizohamba nonke uke emakhazeni, nizoplana umngcwabo nonke, nizothenga nonke, babe yifamily united kanjalo. So noma sekushona umyeni wami kwakunjalo, kanti angazi ukuthi behind my back kunezinkulumo ezithi umyeni ubulewe yini. Ngaze ngazithola sewudlulile umngcwabo wakhe. Umyeni kuthiwa ubulewe uwena. Ubhlungu bokuzwa leyo nto ijwayelekile lento ukuthi makushone umyeni, ngisho ngabe kuthiwa uginqike nemoto, ngisho ngabe kuthiwa simbonile egula, kodwa mase kuthiwa hayi unkosikazi. Kuphatha kanjani lokho mawuthola lezo inkulumo? Kwangilimaza kakhulu, angizange ngikholwe ukuthi sengihlale nabo isikhathi eside kanje bangacabanga into enjalo, nokuthi ungambulala kanjani umuntu unengane yakhe ukhulelwenye uhlala kubo, lo muntu ukufundisile, yini engenza ukuthi udecide ukuthatha umphefumulo wakhe for siphi isizathu. So kwangilimaza kakhulu, ngangakholwa ukuthi hayi ngeke akuyona ifamily engenza kanje. Kanti emva kweinsukwana nje ngizwela umahebezi, ngezwe ukuthi khona ke abantu abathengiwe ukuzombulala. Imake wezwa ukuthi khona abantu abathengwe ukuthi babulale wena ngenxa yokuthi wena ubulale umyeni wakho? Ngamanye amazwi ihlangene nomndeni lento. Wenze njani? Mangithola ngafonelwa, fortunately umuntu owayengane yalabo bantu wayazi abantu bakwaNgcobo ekhaya. So athi tshela leyo ngane ukuthi ayikhona into ehlangene lapha yana, nakho ekuplana ukwenzeka and kuzokwenzeka namhlanje ebusuku. Mangizwa ngacela kumamezala ukuthi ayingicela ukuyela ekhaya namhlanje, angizokulala la ekhaya emzini. Ngathatha undodana sahamba saya ekhaya. Mangifika ekhaya kumama ngimtshele, mama ngibuyile lapha, ngisabile ukulala khona ngoba kuthiwa ngithengelwe abantu ngizobulawa. Wathi umama uzobuyela khona ke, ngifuna mawufa ufele emzini wakho. Uma abantu bezongena lapha baqonde ekamereni lakho babulale wena wedwa, ifamily yonke ikhona, kuyokwazeka ukuthi into ehlanganise nabo. Angifuni nje ukuthi uhlalela ekhaya, buyela khona ufele kwakho. Wabuyela ekhaya? Nangempela ngabuyela ekhaya. Kodwa ngisola ukuthi ke ekhambeni bazi ukuthi singelazi icebo, ngamfonela nobhuti omdala ngasho ukuthi hayi kunodabula nje olufikayo ukuthi kunabantu. Kwabizwa meeting ke yomndeni, kwangabikho okuvumayo, badinaya bonke ukuthi ukhona ke wacabanga kanjani. Ngalesi sikhathi ngoba emva komngcwabo usuyagula, i-stress noma i-depression, ngoba engathi wawungena uphuma ezibhedlela? Kwakuyi-depression, kwakuyi-depression yayingaphezu kwamandla ngoba ngifike ngihambe ngi-attend i-psychiatrist, kube iviki mhlawumbe ngi-admithiwe esibhedlela, ngizobuya for few days, after that ngi-relapse futhi and ngangisuicidal kakhulu. Ufisa nokuyibulala? Yes. Kwakuyinto oyitshela umuntu noma kwakukuwena kuphela? Kwakumina kuphela, ngangingaxoxi nabantu ukuthi ngicabanga ukuzibulala. Kwakunosisi owayesiza nje, ngiyakho ukuthi ngelilanga ngangigooglishile ukuthi kunento okwazi ukuhamba kalula nje, khona upoison ofakwa ubulala ukhulu. Kuthiwa nje mawuthenga lo poison nje hawu isiphe yodwa nje once, awuthenga. Kanti lo sisi lokusho ukuthi uyasola owesize ekhaya wawubona, watshela umamezala ukuthi ayikhona umuthi engubonile umama ubekile eduze kwe-headboard yakhe, bawuthatha ke lo muthi. Ngangicabanga iyona wasizwa umuntu okusizayo, wabona into, waba neso okwazi ukususa, asazi ngabe kwenzekani ukuba mhlambe akazange azawususe. Ngaleso sikhathi usebenzaphi? Ngaleso sikhathi ngangilecturisha eFT College. As much as ngangisebenza, I think nje uma umuntu usuhlale naye iminyaka futhi umthanda nishadile, usuke ungayibone impilo ngaphandle kwakhe. Uma ehamba lo muntu kube ngathi khambile ingxenye yempilo yakho. I think nayo into engenza kakhulu be-suicidal kakhulu because I could not imagine my life without him. Ufundile, ufundisile, nashada, kwaba mnandi isikhashana. Nihlale isikhathi esingakanani senishadile ngaphambi kokuthi ashone? About 5 years. Yes. U5 years. Omnandi ungazi ukuthi kanti uzosheshe asuke kuwena. Yeah. Usune depression, kodwa ke ubusixoxele ukuthi njengoba eshona umyeni wakho, uzithwele, ukhulelwe, ingane inezinyanga ezu4. Kwenzekani manje ngengane njengoba ukhulelwe nje, njengoba une depression, njengoba usuicidal, kwenzekani ngengane? Ingane kwathi at 7 months ngiya e-clinic for normal check up. Athi mangifika e-clinic ayonesi bathayi abayizwe ingane inyakazi.
abawizwa nhlobo nje i-heartbeat yengane bayacela ukungidlulisela esibhedlela. Athi mangifika esibhedlela eMachisini udokotela mangicheck wathi ingane ishonile, and ayishonanga namhlanje, wathi sekuno 2 days ingane ishonile esiswini. Wathi kodwa ungahamba unje sizokwenzela incwadi ubuye kusasa sesizoinjusa ukuze ikhishwe ingane ukuze ube nefamily uyazise kahle ukuthi nasi simo senzekile. Emake suicidali usanda kushonela umyeni, nansi ingane manje eswini, uyakadokotela ukutshela ukuthi kwale ngane ke mhlambe bisiyigugu lokuthi ungenani umyeni wami ungishiye nomntwana kuthiwa ayisekho. Wenze njani? Uneminyaka emingaki ngalesi sikhathi? Ngino 24 years. 24. Yeah. Nkosi yami. Wenze njani uma utshelwa ukuthi ingane nayo isithuli? Angizange ngifude. I think izinto zonke zazenzeka isikhathi sishesha. Yonke into yayenzeka nje kakhulu kushesha konke. Ngangivele nginambo. So mathiwa ingane ishonile, ungaphuma futhi esibhedlela ngadrive imoto ngazibuyelele ekhaya. Uthi unambo kusho ukuthi akusakhaleki, konke kuyafana nje. Kuyafana nje. Vele angisibonisa izathu sempilo. So nje noma ngabe kwenzekani nje, ifise ngathi ngakuthola ithuba nje ngibe ngedwa ngiqeda vele lempilo. Kwathiwa ingane ayisekho, kwathiwa ngimangaza ukuthi uthi udokotela isishone izinsuku ezimbili ihleli esiswini, kodwa uthi goduka uye ekhaya uyotshela umndeni. Yebo. Uma ufika ekhaya kwenzekani? Afika ekhaya ukuthi ingane kuthiwa isishonile and isino 2 days ishonile. Umamezala wathi ngeke ulunge phela ukuthi silale nawe la ekhaya usunengane eshonile esiswini. Kungcono sikubuyisele khona esibhedlela. But injuse ke kube sengane yafihla. Nangempela ke bangibuyisela esibhedlela, ngabuyela khona futhi esibhedlela ke nga-admit. Wa-admitwa esibhedlela. Kwenzekani uma ngabe sekufanele kukhishwe ingane? Kwenziwa kanjani? Uye labor ward njengomuntu ozobeletha ingane ephilayo noma kuhlukile uma ngabe umuntu kulesi simo sakho? Kuyafana. Uyobeletha ephilayo, uyobeletha eshonile, nonke ningene labor ward. I think that was a lesson learned ngoba ngangakaze ngicabanga ukuthi vele niyahlanganiswa ngoba phela mina ngiyazi ukuthi angizi kobeletha ingane ephilayo, kodwa nje ufake labor ward nabantu besifazane aba-expectile izingane zabo aba-happy futhi ukuthi bazobeletha. Ufake kwakho umbhede la bayaxoxa abantu besifazane. Abantu besifazane uma behlangene bayaxoxa, bayalethelwa ama-fruits, bayalethelwa ama-juice, bayalethelwa lokhu. Awuwena Ntokozo uzobeletha na? Ngizobeletha ingane yentombazane. Uphi ubaba uyasebenza kekho ngoba ngangaboni nje ukuthi ngingakwazi ukuxoxa istory sami. Ngangizosho kanjani ukuthi ngishonelwe umyeni manje sekushone nengane. Ngathi nje ngizongaki emva kokushona kababa nje ukuthula ingane. Kwabu 3 months ngoba 3 months ungcwabe umyeni wakho. Yo, ungena elabor ward ufake nawe igown njengabo bonke, uhlale uzwe bekhuluma ngeingane zabo bejabule, uyazi wena ukuthi uzobeletha ingane ethuli. Safika isikhathi wayibeletha. Safika isikhathi ngamutshela udokotela ukuthi ngicela ngabe ngihlinze nje ukuze ngibelethe ingane. Uya-injuswa ke unephilisi oluphuziswayo ukuze kube yilona elisusa ama-labor pains. Ngathi nje udokotela ngiyacela ukuthi ningi-operate niyikhiphe ingane ngoba ngingikwazi phela ukuze ngigowe through i-labor for umntwana ongasekho. Udokotela athi ngeke sikwazi ukwenza isikase engane ongeke uyiphathe, sizoinjusa uzosibelethela ingane. Abake bayeke labor ward, uma ubeletha kuphusha wena kuphushe nengane ukuze ingane iphume, kodwa uma ingane isithule kuba wena kuphela ophushayo ukuze ingane iphume. So ipain yakhona iba doubled and ne-labor period iba yinde. Nkosi yami. Iyaba yinde kangakanani? I was in labor for 16 hours. 16 hours? Yes. 16 hours? Yes. Kuthini injuswa ama-period pains to me? Lobo buhlungu obuzwayo wazi kahle ukuthi uzokhipha ingane efile, uzokhipha ingane ethule. Kuthini kuwena ngalesi sikhathi? Ikhona into ekhona noma awusenandaba nalutho? Mamzanele angazi noma ukhona yini umlaleli ekhaya ukayizwe lento. Ukuyizwe into yokwehlelwa yona yonke into uzocabanga ukuthi kusho ukuthi uNkulunkulu akangifuni. uJobe. uNkulunkulu akangithandi, uNkulunkulu akanendaba nami. uNkulunkulu akakwazi ukuzwisa umuntu amthandayo ubuhlungu obungaka. Kuko konke kwasekuphele ngisho ukuthandaza, kwasekuphele ngisho ihubo. Nganginento ethi nje
kusho ukuthi vele kwasesizalweni sami ngazondwa ngoba into enjalo noma ngabe usuprogress kangakanani ngempilo uma sowehlelwa lezo zinto kuvele kubuye nendlela okhule ngayo ukuthi kusho ukuthi angidalela ukujabula lo muntu nje kusho ukuthi wayilethela ukungijabulisa iminyakana manje leyo njabulo iyaphela and I'm back to square one. Yo bakithi ukhozo lamaphiko lolu uhlelo uhambo noNkulunkulu uhlelo lethu eshilo liqala ngo9 kuya ku12 uhlelo nozanele wakambokazi ngalesi sikhathi sinoNtokozo uMangcobo wakagwala okungena esilalele uhambo lwakhe namba abalaleli bami babhalile abanye basithumelele nama voice note ake sibeze ukuthi bathini. Uhambo noNkulunkulu kusukela ku11 kuya ku12. Mambokazi hayi le ndaba ekhulunywe lo mama iyafana nse neyami umama wayengirejecta ngalendlela nami ngangithanda ubaba Sanibonani kwathi ngahamba ubaba nje vele kodwa ngithiwa ngisiza ngokungirejecta ngoba izinto enginazo ukuba wangidodosa ngabe anginalutho. Mamuzanele lapho uhambweni elikhona namhlanje nomama uGwala hayi kabe balalelo sinjalo bekhuthazeke inkosi yami yazi ngiyamangala ukuthi khona umuntu othembeke njengalo mama okwazi ukuya esikoleni afika aphathe kahle azabuya azoshada nalomuntu amfundise inkosi izibusise wemama siyabonga usukhulumile mhlawumbe kwenzile umehluko kweinganeni esakhulayo njengamanje. Siyabonga uTimothy lo nekhaya kusemtube belenkunzi ngila emangeke njengamanje kwesikamcambi isigodi emandeni. Angibingelela Silo ngibingelela Mazet Mambokazi ngibingelela no Ntokozo umhlobo wami lo omkhulu ngimthanda ngenhliziyo emangalisayo. Amen. Usintokozo nje le story sakhe namhlanje kade ngisithola kangcono ukusiza ukuthi kanti sahamba kanje istory. Usintokozo ngiqala ukumuzwa echaza ngodaba lokwendlela kwakhe emhlabeni okuhlukumezeka kandlula khona ezehamba ko Cape Town. Ngiyalwazi udaba kaSintokozo ngafunda uNkulunkulu ngezinto azenza kumuntu kanti uNkulunkulu enofuna ukumsebenzisa ekuguquleni impilo zabantu. uNtokozo ophethe ibalsam lomhlaba wonke ngemessage anayo. uNkulunkulu simfunda ke nangezimo esingenizwa kuzo ukuze abantu bafunde kithi. Ngiyabonga kakhulu mamzanele ukuthi ulethe lencikazi uMagwala. Ngiyabonga ukuthi ulethe emsakazweni ukuthi izosakha silizodaba la yobukhoma isibusise empilweni zethu kakhulu kumina nje kuningi ngikufundile kuyentokozo. Ngithi nje sisitokozo qhubeka ugijime utshele izwe emhlabeni wonke uwina abantu udoba abantu udoba inhlanzi ngobufakazi obuhlungu wandlula kubona. Ngiyabonga kakhulu ke igama lami uNkululeko kwakwakhanya isibongo. Unkululo Because siyadumisa nozanele Mbokazi eshilo yongosi yami sisintokozo yazi ngavele ngangena ezicathulweni zakho yazi ngavele ngawuwena ngayifila le pain engakaze ngiyifile kodwa ngavele ngayifila ukuthi ngabe mhlazane ngifikela inkosi yami mina uyokhona yini ukungithwala uyonginika nilamandla okwawanikeza usisintokozo ya uyisibonelo uyi-role model ukuthi nangelinye ilanga uma singena sidibana nezinto ezifana nalezo ke wadibana nazo siqine siwakhumbulela amazwi osipha wona namhlanje. Ngiyabonga siswami uNkulunkulu eqinise njalo nje ume unomusa wakadlamini ngila eDrive Super Sunday Kokastop. Ngiyabonga ekhaya lapha Mkhonde sinongani. Sawubona Mambokazi. Nakuwena mamkhona lapha e-studio. bakithi I hope niyakhuthazeka, I hope niyabona ukuthi impilo injani kodwa kuyamiwa ume ungasuka endaweni yakho. After all these things stand. Kuma wakhe and then rejection ibiloku ihamba naye. And into engibonile emhlabeni talking from my own experience. Abantu ekunefavor kaNkulunkulu kubona ebekiwe kubona bavamisile ukuhamba ne-rejection. Kuyahambisana ngazi kuye kwenzeke kanjani. Bathe muhlu Jehova uthi thina singaphezulu kwabanqobi. Ngiyabonga nginawo amaningi nomgwala. Nawo Mambokazi ngiyabonga.
thina singaphezulu kwabantu ngalesi sikhathi imzuzu 18 ngaphambi kokuthi kushaye ihora le-12 ukhozo olulalele ngalesi sikhathi uzanele wakambokazi sithi eshilo kanti ngalesi sikhathi kusukela njalo nje uma zithi 11 kuya ku-12 suke sesithi uhambo noNkulunkulu. Ngikhona ukuthi balaleli balolu hlelo niyafunda niyakhula njalo mawulalela umuntu uyibuka wena uzusho ukuthi ayazi bengithi ngineyinkinga. Uma ngabe ukuthi omama uGwala bakwazi ukuma kunje nengane eswini esithuli beshonelwa abayeni bebancane nako konke lokadlule kona kushuthi nami ngingakwazi ukuthi ngime. Mama uGwala wabeletha waphuma esibhedlela nayifihla ingane kwadlula lokho waqhubeka kuloku in and out ezibhedlela ungena uphuma ngoba ugula kwenzekani ngaphandle njengoba uloku ungena ezibhedlela nje wena? Ngaphandle kuyasho phela ukuthi olahlekelwe uNtokozo kwabanye impilo yayiqhubeka. Umyeni wayishila amatekisi ke. Mangiphuma esibhedlela I think emva kokushona kwengane ake bangilanda basemzini sayifihla ingane. Emva kwalokho ngathola ukuthi lesikhathi ngingena ngiphuma esibhedlela kuclaimiwe ama life cover Umyeni. Kunencwadi okwazi ukuyi-apply letter of executorship ukwengamela i-estate yomuntu and i-background yona ngenxa yokuthi mina I was mentally unstable to handle business affairs. Ngamanye amazwi wena kuthiwa ngokomqondo awukulungele ukuthi ungakwazi ukuphatha lezi indaba zezomcebo ngamanye amazwi so bakwazi ukuthi ba-apply ungekho wena bayithole noma kuwumyeni wakho. So baclaim ama policies. Yo amatekisi kwenzekani ngawo? Amatekisi nawo kwahamba nje izinyanga ezimbalwa nawo bagcina bewathathile. Nakhona lapho kwathiwa ngeke ukwazi ukwaphatha. Yebo. And enye into okwakuyisizathu kwakuthiwa ngisemncane kakhulu ngisazoshada vele ngithola omunye umyeni angeke akwazi ukudla amafa ala ekhaya. And babeqinisile vele I was mentally unstable. Khona izinto ezithi mazikwehlela i-reality isho ukuthi you are mentally unstable vele. 2 awunayo backup. Bayakwazi nawo ukuthi usho ukuthini ukuthi awunayo backup? Akekho umuntu ongakhulumela, akekho umuntu ongakulwela ngakini ngasohlangothini lwasekhaya. Akekho umuntu ozokwazi ukukumela. Akekho nje umuntu ozokwazi ukumela. Akukho yini leni yenza Ntokozo. Akukho bhuti noma malume ozothi ningadlali ngengane kasisi. They were a powerful family. Yabo ifamily mayireach endaweni besatshwa futhi behlonishwa kakhulu. Ngoba even ebandleni ngagcina ngishintshela ibandla ngoba angithola nisupport nokuseko ngoba nabo sikhonza nabo la. Sonke sisebandleni elilodwa and bona ba right. Ba right kanjani? Well off. Because of vele ba rich bacebile. So nebandla labuyela ngala. Yes, wangabekho nje akekho Ntokozo nimenzani kwenzekani ngoNtokozo so ngagcina ngikhonza kwelinye ibandla ngoba ngangeke ngikwazi ukubhekana nabo njalo. Kwafika isikhathi emva kokuthi kuthathwa amatekisi nabantu basebesho ukuthi goduka yikho into ehlalele lapha. I decide ukuthi ngizobuyela ekhaya kwaNcoko. Ngabuyela ekhaya thatha ingane le eno 4 years nemoto Umyeni ayingithengele yona sabuyela ekhaya. Ezothwana le moto bayayifuna ngagcina nayo ngiyidayisile. Ngabona nje ukuthi kusho ukuthi into ebiza igama lomyeni ayidingile sesandleni sami. Sabuyela ematekisini nondodana sahlala ekhaya. Mawukade ushadile ke ekhaya ubuye ungasena camera. Ngalalela nje ekhaya engayinhlekisa endaweni. Uyinhlekisa kuphi endaweni? Endaweni ngoba ngila emvutshini ngishadele kaMakuntshane izabelo ezisondelene gitshela itekisi yodwa abantu babodwa lo muntu baziwa ngoba usomatekisi. So istory sakhe sidumile ukuthi ushonile nangumfelokazi wakhe nangi kushonelwe nayo ingane manje. And mangibuyele ekhaya nomama wayekholela ukuthi mntana mkhona into oyenzile uNkulunkulu. Akekho umuntu ongashawa uNkulunkulu kanje ngeke ushonele Umyeni ushonelwe ingane uphuca izinto. Kusho ukuthi sikhona isono osenzile kuNkulunkulu noma ikhona lento ongayenzi kahle. Nami ngangirepenta njalo uNkulunkulu ngoba I felt I must have done something wrong kuNkulunkulu. Ukuthi angangishaya kanje. Nawe wawusukholwa ukuthi uNkulunkulu okushayayo ngoba kushiwo njalo la kuwe. Ngangikholwa mamzanele ukuthi uNkulunkulu ongishayayo ngoba lezi izinto nami ezingishaye ngikholwa. Futhi engekho umuntu engimaziyo ezike zimehlela. Manje ngibona ukuthi hayibo le yehlela mina ifana nekabani. Ngathola ukuthi akekho nayo. Ngakholwa nje ukuthi uNkulunkulu ongishayayo. Unjani ngaphakathi? Kuthini kuwena? I was bitter.
I was depressed. Uma umuntu egulela umyeni ngangifisa ngathi angashona nowakhe umyeni ukuze sibe abafelokazi sibe baningi, at least sisuba nayo into esiyikhulumayo ukuthi hey ma ushonela umyeni ubusuku boqala bunzima, inyanga yoqala inzima, nakho kwenzekayo. Kodwa nababeshonelwa babengehlelwa into efana neyami. Gcine ngibona lapho ukuthi kusho ukuthi eyami indlela ayifani neyomuntu. Nababeshonelwa abayeni babe move on so quickly, futhi ubone ukuthi yazi ukuthini, they are stable. Uwe wedwa nje that is just shaken ongena place. Yo, washintsha uno 24 umncane usukubona konke lokhu. Kufika nini la uthi khona mhlambe kumele ngishintshe indawo, ungishintshe nomoya ukuze mhlambe izinto iguquke? Okay, kwathi mangiphuma umyeni washona December 2006, 2007 ngabuyela ekhaya kwase kulapha ku-August 2008 mawuqala kwashona umamezala. Mayishona umamezala sengibuyele ekhaya ngaleso sikhathi angikaze ngibonane nabasenzile. Kube nomunye umakoti owayesindisiwe naye emzini athi Ntokozo isona sikhathi sokukhombisa ukukholwa ke lesi. Uzoya kwengcwaba umamezala wakho. Uzoba umakoti la. And ngempela ngakwenza ngawumakoti. Angazi ukuthi uNkulunkulu wangithwala kanjani kule yanto ngoba akekho umuntu oyenza leyo nto. Umama wayethi nje asi. Ngathi mama ngiyayi. Ikona sikhathi lesi. Nangempela ngayohlala khona iviki lonke. Bakwamukela kahle. Bangamukela kahle. Awu siyabonga. Sahlala kahle futhi baze kwangcwatha ngabuyela ekhaya. Emva kwalokho ngathi isikhathi lesi uNkulunkulu angeke ngihile mangisekule ndawo. Ngoba ngisho ngiphethe iBhayibheli nje. Umuntu uvela ngihleke nje ukuthi usaphatha iBhayibheli usakholwa namanje Ntokozo. Izinto zinje ngabona ukuthi ngidinga indawo la ngingaziwa khona ngoba ekhaya kuxoxwa ngalento, emateksini kuxoxwa ngalento, emsebenzini kuxoxwa ngalento. Laba ngibona khona abantu bayahashazela, uyabona nje ukuthi imina nje oyisolezwe le ndawo la. Imina ekukhulunywa ngaye ngoba akekho umuntu oyehlelwe into engehlela. Ngathi uNkulunkulu for me to heal kuzomela ungisuse kule ndawo. uNkulunkulu wathembeka ngathola umsebenzi eCape Town engangingawuqualifyela ngoba mathi mabebuka ku-CV babeyitshela ukuthi nginayo i-driver's license kanti anginayo. Kanti i-requirement yayithi kufanele ube ne-driver's license. Amuvele eCape Town mangifika khona ngasettlisha ngihamba nengane yami and ngaqala ke manje ngawuNtokozo. Ngahlala phakathi kwabantu abangasazi istory sami, ngahlala kubantu abangayazi pain yami, abangazi history njengami, ngakwazi nje ukuyi-identifya ngiwuNtokozo nje. Kodwa ke ikhona lento uthi angizazi noma ngithi ngishadile noma ngishadile noma ngiyi-widow noma ngiyona. Ngakhonza futhi ngaqhubeka ngakhonza uNkulunkulu. Lapho ngangidecide mamzanele ukuthi manje eCape Town ngiyophila ngibe uNtokozo, ngiyoqala impilo entsha, ngiyiphilela noma kanjani abantu abangangami nje baphila kamnandi kabi bayenza yonke into abayithandayo, but God wouldn't allow me. Yo, eCape Town ila ngafika ngayo more closer to God. Wakulanda uNkulunkulu wakubuyisa wathi i-assignment yakho ayikapheli, waqhubeka ke wakhonza kakhulu ususe Cape Town. Ubuya nini ekhaya? Ukubuya ekhaya ngizovakasha ngabuya ngawo unyaka lo ka-2008, kodwa ngangibuya nje phakathi makuvalwa ikole ngizoletha undodana ngimshiye ngiphinde ngibuye ngizomlanda. Kodwa ke mamzanele okunye ngithanda nje ukusho ukuthi ekuhambeni kwami ngeCape Town vele 2006 I've never ngayeka nje ukucelebrate ukhisimusi noNew Year ngoba umyeni wangcwatshwa ngomhla ka-31 December. So 2006, 7, 8, 9 ngize ngawucelebrate 2010. So mina abantu mabegoduka beye emakhaya bethi uDecember ngangihlalele eCape Town ngiyisebenzele. Fortunately ngangisebenzela i-tourism, i-travel and tourism sector, vele iba busy ngoDecember, so ngangihlalele. Inhliziyo ebuhlungu ngoba lesikhathi sika Khisimusi nesika December 31 sikhumbuza izinsuku ezibuhlungu. Kodwa ke ngoba nakho isikhathi sethu sasimi kanjena wagcina upholile, uNkulunkulu moyingcwele wasebenza kuwena wagcina upholile. Namhlanje sikubona uphethe inkampani enkulu, sikubona futhi ukhuluma nabantu besifazane. Ngaphambi ukuthi usitshele lokho ngifuna ukwazi ukuthi umthola nini umkhwenyana omusha ngoba ikhona iringi lapha esandleni sakho okusho ukuthi kuhambe kwahamba kwabuye kwalunga. Nihlangana nini nomkhwenyana omusha? Ubaba khona ngahlangana naye ngo-2014, waqala ukungi-approach ngo-2014. Lapho nje sengihilile ngiyuNtokozo ngiphila kahle nasekhaya futhi ku-right. Ntokozo nje oyintombazane manje ngihappy ngokuba single, angisasabi futhi ukuyi-identify as a single person. Ngikhonza uJesu, sengiyahamba ngishumayela ngibe-traveling ministry, and then ubaba uGwala ke kusho ukuthi wangibona in one of the posters ngangishumayela Olundi, wafuna ke lo muntu wesifazane.
uNkulunkulu wasihlanganisa in a very mysterious way ngoba uthi wabona iposter nje abafana engangiyoshumayela umfundisi engangiyoshumayela enkonzweni yakhe abafana babeseva kulelo bandla so bayifaka iposter eroomini uthi nje wathi ethandaza kwathi wahamba uye kulela camera ufika uthatha iposter esodongeni wayibheka wathi mayithi iposter akazi umuntu la kwathiwa nangunkosikazi wakho uthi emva kwalokho athi angimazi nomuntu ngizomtholaphi wakuphi aqaleke ahlanganisa abantu ababe kuleyo nkonzo ke azegcine ngitholile wangi-approacha ngathi no koqala wangi-approacha kwesibili ngathi umuntu wabantu ngibhize kabi mina ngase ngenza i-MBA ngaleso sikhathi ngiyafunda akunaso nje isikhathi somshado ngaqala-ke nganama-visions emva kwalokho ngathi angizinike isikhathi-ke ngimkhulekele lo muntu ozile and uNkulunkulu wawuconfirm umshado wethu sashada-ke noBaba Gwala ngo-2016 nashada noBaba Gwala ngo-2016 wahila ngokuphelele waphola enhlizweni ngoba ezinye inkinga omunye umuntu kathi kunzima kulomshado engikuwona ngoba awuvalekanga kahle lo wamnyango ongemuva wena wagcina usekuhileke kahle usuphole kahle wakwazi ukuthi ungene kaGwala khaxa. Yebo mamzanele into nje fear yayo yodwa ukuthi uNkulunkulu unganginiki umyeni futhi aphinde ashona angashoni nalo ingakho afuna ukushada mongcele umyeni wakho kosekusa kwi-destiny yakho nangempela sashada noBaba Gwala saba happy and kwi-history yami ngangazi ukuthi ngeke ngisabathola abantwana ngoba ngake nganenkinga yesibeletho kodwa sinomntwana noBaba Gwala uzothena u4 nje manje ngoJuly iminyaka mingaki emshadile manje ngoka7 lonyaka sishadile wase uyabona ukuthi awukwazi ukuthula naloku uNkulunkulu akwenzele kona wazizwa kunesikhalo ngaphandle kokuthi baningi abantu besifazane abangena kulezi zimo ba reject abazali bashonelwa abayeni bakuthiwe babulela abayeni bangene nje kuzo zonke lezi zinto wathi cha mina ngizobabiza abantu besifazane ngibabize ngibanikeza ama retreat la sizokhuluma khona ngalezi zinto siphinde sikhuleke sitshele ngalama retreat owenzayo. Okay, yebo mamzanele engingakusho nje kumlaleli kakhulu kubalulekile uxoxa istory sakho from a point of victory. Ungasixoxa istory sakho salimele ngoba uzolimaza nabanye abantu futhi bazolahlekelwa yithemba kube ngathi uNkulunkulu unesihluku. Kodwa uNkulunkulu esekusizile walapheka waphumelela waba yilento uNkulunkulu akade kwakhela yona kulobu buhlungu. Ngesinye isikhathi uzothi mawushayeka uthandaza uthi uNkulunkulu mawuNkulunkulu futhi unama ngibone ngokuthi azibuye phela lezi zinto ezithathiwe kanti uNkulunkulu akakufuni ukuthi uphakame ngegama lomunye umuntu akayifuni ifingerprint yomuntu kuleyo nto ufuna mayiphakamisa kwazi ukuthi kwaba uNkulunkulu yedwa kungathiwa hayi izinto zikasibanibani ezimenze wafika la konke nginakho manje ngiyazi ukuthi uNkulunkulu ngoba emshadweni wami ngaphuma ne-degree phela certificate kodwa uNkulunkulu wangiqala phansi kabusha kukho konke so uma sikula ama retreat ngithi umuntu wesifazane ophola umuntu wesifazane pursue i-destiny lento uNkulunkulu akubizele yona isizathu sokudlula kulobu buhlungu khona into uNkulunkulu akwakhela yona akakufaka uNkulunkulu entweni ebuhlungu kanti akanasisizathu ngakho thola isizathu kule pain ube subambelele kuso wakha abanye nawo ngoba usuke uNkulunkulu efuna ukuthi abantu babe nomuntu abazorelate kuye abazoqonda ukuthi uma uNkulunkulu ekufaka ezimeni akakubulali kodwa uNkulunkulu kwakhela icebo lakhe sibese sibafundisa ukuthandaza ngoba into eyangisiza kakhulu mina kwi-process yami yonke yobuhlungu umthandazo noxolela ke I teach them about forgiveness ngoba ngiyakhumbula ukuthi mangifike eCape Town into yokuqala uNkulunkulu mangithandaza athi angiyenze wathi hamba uxolela abantu bakasikobi nawe uxolisi ngangempela ngabaxolela abantu basemzini saba right futhi ngawumakoti 4 years ngize ngahlukana nabo sengiyoshada noBaba Gwala. Siyakubonga lokho kakhulu ngifuna ukwazi la enkampanini ngoba uphinde usomabhizinisi uphinde ubusomabhizinisi ufundile unanabo MBA esikushayela izandla ngoba sithi thina sebenza mzalwane enkampanini nenzani sitraina abantu human resources senza ama contract emisebenzi senza ama contract ama policies nama procedure sibe sesenze show ukuthi imithetho yenkampani yonke isendleleni yayo izo zonke nje izinto zaka HR nezaka labor relations ngifune lakho lokugcina khona umlaleli wethu olalele othi ungaze ngabukisela namhlanje kumbe omunye uzibuka yena uthi nama kuhlukile kakhulu okwami elakho nje lokugcina lokuqinisa umuntu wesifazane kuyimanje useyinkinga nezicishe ifane nalezi zakho omunye unjengawe njengoba kade usho ukuthi kwakuthi zibulale wafuna ngisho ukuzibulala khuluma nalomuntu wesifazane olalele ngalomzuzu
besifazane lapha ekhaya abantu bayalahlana, abantu bayashiyana, abantu bayajikelana. Yedwa umuntu ongalahlani uNkulunkulu. Kuyo yonke into odlula kuyona uNkulunkulu akakuthwali. uNkulunkulu uyathwalana ndimazi ngami. Uzokuthwala uNkulunkulu aza kusekelo. Uma kukhona umhlobo ongashiyani uNkulunkulu uzokuthwala uze kufezeke lento uNkulunkulu ayifuna ngempilo yakho. Ungapheleli kuleso simo futhi ungacabanga ukuthi uNkulunkulu uyakuzonda akakuzondi, kodwa uNkulunkulu kwethembile. Wethenjwe amazulu ingakho ekuthembele lesi simo odlula kuso ndisizodlula ubese uphumelele futhi. Siyabonga kakhulu sisi Ntokozo. Abantu abangafisa ukuthi bakuthinte kumbe bakumeme kumbe nje bakhonze nawe bakuthola kanjani? Ngangithola epage lami my ministry page Ntokozo Gwala Ministries. Ngiyaye ngifake khona zonke intshumayelo zami neinkonzo engisuke ngikuzona, nenamba yami 073 684 4789. Bangangithinta futhi kuyona. Ngiyabonga kakhulu. Nkosi yami, angedwa la e-studio namhlanje usengenile